uLimithi nalo waseNkandla uthi sanibonani bathandi bamasikandi, cha ngithi angibike la kini ukuthi sizoba nomcimbi wokuselebrate iQuantum ngakithi eNkandla esikoleni iNtolwane Primary School ngesonto leli siya kulo ngomhla ka-13 April. Ngizobe ngihamba nanabo bafowethu abakhona kwi-post abangozakwethu abathe bazongiseka, kanti nakwezinye izindawo siyeza kodwa sithe ake siqala sekhaya kungena mahhala asidibane khona. So iyo-ke ipost-ke yaLimithi nala-ke le abantu bazobe bekhona. Abazobe bekhona-ke abantu abanjengoMenzi Gatsheni, Nkosi Amagcokama, Ntencane, Mlabalaba, Mdomazi, Falayo, Jeba Semnika, Njoka, Mafikizolo, Mjolisi, Umkhulekela, Navigator, Cwenza, Thandazani, MC Nhlakama, Yogurt and many more. Kuzobe kumnandi kakhulu, kuzobe khona no-MC. Wasephinde futhi ebuya nolunye udaba-ke uLimithi ethi yena uyabingelela uthi cha ke ngibonge iLindela Taxi Association okuyirenki yangakithi sithatha isinqumo sokungixhasa amatekisi esithatha isinqumo sokungixhasa amatekisi azohamba ethutha abantu mahhala abafise kufikela emcimbini azobathatha beze emcimbini ephinde ebabuyisele emakhaya. Siyasho-ke ikhadi ngabo 8 abantu bebese kulezi ndawo ey'baliwe ngenhla Ngomakhulu, Khengcatshayo, Mphundumane, Ezindlozi, Mkhalazi, Khomo, Madanci, Oswanini, Mpomela, Emachubeni, Phesheya kweNsuza. So lezi ndawo ezingenhla-ke zinetekisi yazo ngayinye noma ziyi-local bese kuthi edrobheni phezulu khona zizoba 3 eNkandla. So cela abafisa ukuza balinde eSasol Garage ngo-8 zizobathatha khona, zizoba 3 zizophinda futhi zibabuyisele emuva. Ngiyabonga ukuphumelela kwenu kuyoba impumelelo. Sibonge kakhulu-ke la uLimithi ngokuthi enze lo mcimbi omkhulu kangaka oyi-celebration. Izinto ezihle zonke lezi esiyifunayo nesiyidingayo ukuyibona. Abantu baye boxhasa lensizwa esebenza kakhulu kulamalanga enengoma enkulu ewine iQuantum kwi-Mother of All Maskandi Festival. Ingoma zakhe ihamba kahle kakhulu online, saqhuba kahle kakhulu. Omunye abafana abathembisayo la kumaskandi ukuthi bazosebenza ngempela, igama labo bazosebenzela indawo yangakubo bazoyikhulisa. So lo mbhidlanga lolubumbano abayolwenza lapha eNkandla yiyo into esiyifunayo nejabulisayo. Sibonge nokuthi umenzi ukhona nabantu abanjengoGatsheni, Nkosi Amagcokama, Ntencane, sibonge kakhulu. Zandla ey'ncane ofalapha sibonge kakhulu. Omafikizolo, othandazani, omkhaya bakhe bonke-ke labo-ke sibonge kakhulu. Iyodeba nokuzayo-ke sizokhuluma ngefijoni sakahle, siyabonga.